Ubaba eshonile, my son went to school. And then this is the part that I want to share. The teacher said, "Sicela ama-R2, kukhona umntana oshonelwe umntana, ubaba." So when my son came back from school and said, "Mama, they said we should sikhipha ama-R2," you see, that hurts. Kukhona umuntu oshonelwe umntana, oshonelwe ubaba. Knowing ukuthi it's him. So I couldn't tell him ukuthi you are the one. So ngamnika leyo R2 ukuthi ayoyikhipha esikoleni. Ngiye ngahlupheka kakhulu ngabantwana, shem. I never rested ngabantwana. He was like ebe elwa in a way yokuthi kukhona la ngaze ngaba nabanye abazalwane, ngabatshela ukuthi, "Yazini, I think I should go to ugogo, ngiyocela ukuthi ugogo, angikuphikisanga ukuthi uyakwazi ukuthakatha, please, sengiyacela, angikuphikisanga," because it was tough. Believe me when I say it was tough. I'm not gonna explain everything, but there is a book that I'm writing. Kubambe kuzothakatha ke nalokho, kodwa kuyaselwa, yazi ukuthi selwa. Yes. Ukuvuka late. Kuyaselwa nyana. Aku Kodwa kuyathakatha, yes. Ngeke uthembele kuye. Kuyathakatha khona. Ebese kuba na number 3. Number 3 uzomlahlela, abuye ashibirike, bamlahlele, abuye ashibirike, ayobamba ulo thakathayo, ahamba ayikhulumela nje, afana nalo baba omncane, ngoba yena abamjoyinisanga, they did not. Welcome to the Daily Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. Is one story at a time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership, and also donate our details shown after the disclaimer. Thank you so much for supporting the channel. We highly appreciate it. Thank you for subscribing and liking the episode. Thank you, and commenting. You guys, you do comment. So yeah, thank you so much for that. We highly appreciate it. Thank you. Thank you, thank you. It's road to 200,000 subscribers. So yeah, please subscribe before you watch and like. Otherwise, James, how you on Grace? Ya, i nkarhi wa tintswalo, i nkarhi wa tintswalo. Ayiwashaya Yes. mfana. Ayishaya ngayibeka. Ayiwashaya. Yabona kushiwo kanjalo impela. Ne. Hayi, kushiwo. Well said. Amen. Hayi, Amen, amen. hayi, kushiwo kanjalo. Phila tsa tshilidzi. Kezwa ngwana mkara. Amen, ndizonezvo. Zone. Andishone. Yeah, ndizo. Mina nginombuzo oyi-one, baba, namhlanje. Namhlanje ugqoke kanjani uJames? Why ngibuyisela kuJames? Ubani ugqoke kahle? Best dressed. Part 5 la. Today Best today dressed. Today is part 5. Mama, tata lithini? Sekufike ukuthi ugqoke uniform. Ugqoke uniform asikwane. Uniform. Hayi, uniform ayasibani, uyacooperate. Hayi, sibani. Tata I know. lithini ixesha? Ixesha likaYesu, ixesha likaYesu, nditsho iphila tsa tshilidzi. Isho phela kezwa. Ke nako ya modimo. Ya. Inkari ya tintswalo. Hayi, ndiyaleboga ka kakhulu. Re a leboga haholo. Haholo. Pow. Ka mohao. Kodwa my sister, siyakubingelela when it comes to the show. Siyabonga. This is part 5. Abantu belokhu bengifona bethi, "Hayi Chris, akeze manje umama ezoqedelela istory phela." I'm like, "Hayi, let me try. Let me try, let me try." So yeah, thank you so much for coming again. Please introduce yourself kulabo abangakwazi emakhaya. Then sisi pick up Uganda. Ngicela usho le nto lecala before siqhubeke. Yazi mama, since ngibe ihleli la lento ekhanda lami, into kaNoah. This passage ebesiyifunda from the book of Enoch. Isitori sakaNoah ukuthi wazalwa kanjani. Ngisho noma ngibukela i-World Cup nje, ngibukela ibhola, ngibona labelungu. Ithi ke specific, ngibona uHaaland nje mina ngicabanga isitori sakaNoah, ngithi hayibo, Haaland, I'm sure. Mara, did you like try and read? Rasikho lapho namhlanje, ngifuna nje ukubhodla. Uyavenda. Gcine nguvele yangikhumbula kahle, yazi, eish. Okay, ayihluphi. Avuxeni hinkwenu vayingiseri na lava hi langutelaku. I greet you in Jesus Christ's mighty name. Hallelujah. My name is Ntshunani Anet Mathebula, ngiyintombi ezalwa kaMdaka. Hallelujah. Amen. Today I came with my sister there. She's my sister in the Lord. Igama lakhe uEunice uMachauke. She's married to the Baloyis. So uBaloyi noMathebula, it's one surname. Kufanele ukuthi mhlambe, yeah, kuthiwa Dlamini, then bese kuthiwa Mphephethwa. So yeah, we almost married in the same surname. She's a child of God. So ngize naye namhlanje. Today it's the last one, part 5. Mina I remember ukuthi vele iphelele kuphi, so I'll continue from there. Ngizacela basifundele uJeremiah 33 verse 3. uJeremiah 33 verse 3. You don't have it. Amabhayibheli abakhona kuthiwa kwi-Wi-Fi ngamanje. Oh. 33 verse 3. Ngcono ngoba uyavela. 33 verse 3. Awuhloniphi. 33 verse 3. Yes. Okay. Jeremiah 33 verse 3. Cela ukufunda nesihloko sakhona, ithi "The excellence of the restored nation". Uverse 3 uthi, "Call to me and I will answer and show you great and unsearchable things you do not know." Yeah. Ukuthi size sifunda le verse is because all the things that I'm explaining here, it is God who showed me. Otherwise angeke ngize ngizazi, angeke ngize ngizibone. Hallelujah. My sister, can you please pray for us? Jehovha, Tata wa hina, hi kombela tintswalo. Xikwembu lexi hanyaka, u hi rivalela swidyoho swa hina ni milandzu ya hina. Hi na matimba hinkwawo na ku khongela n'wana wa wena Xikwembu a ta ya vulavula rito ra wena Xikwembu. Moya lowo kwetsima a ku ve wena lowu hlawutelaka hinkwaswo, a ya vulavula hinkwaswo swilo swa tilo hi vito ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu hi tata wena hi ku Jehovha ndzeni ka rito ra wena u te masungulo ya vutlhari i ku chava Yehovha. Se hi yo mhaka Xikwembu hi sungula ntirho lowu Xikwembu hi ta ka wena hi ku hi fanele hi ku chava. Xikwembu lexi hanyaka ti vonakarise ni le ka siku ra namuntlha ka part 5 leyi Xikwembu n'wana wa wena a nga ta ya yi vulavula ka siku ra namuntlha hi vito ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. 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 Thank you, my sister. The episode that I'm about to share today, I think it's going to be the last one. And thank you to this podcast for allowing me to share the story, my story, my testimony. And thank you for everyone who've been like, you guys have been commenting. You have been giving me wonderful words. So I thank you all for that. Hallelujah. So the last time I was here, I was sharing about, I said I'm coming to share ukuthi ubuthakathi ngabubona kanjani, kwayenzakalani after everything le idlulile. There are some parts which I won't be able to share because hey, kungaba kuningi kakhulu. So ngike ngathi my children like baye balimala, I'll just take a piece of that. Ngizama ukuthi ngingabashiyi kude abalaleli ngoba ngike ngathi abantwana bami baye balimala kakhulu, yabalimaza kakhulu lento. So after ilona ubaba eshonile, my son went to school, and then this is the part that I want to share. The teacher said, "Sicela ama-R2, kukhona umntana oshonele umntana ubaba." So when my son came back from school and said, "Mama, they said we should sikhipha ama-R2," you see, that hurts. Kukhona umuntu oshonele umntana, oshonele ubaba, knowing ukuthi it's him. So I couldn't tell him ukuthi you are the one. So ngamnika leyo R2 ukuthi ayoyikhipha esikoleni. And then after that, ebehlala after schools, he used to sit at the back of the door. Ebefika ahlala ekamereni lethu. These parts I don't like. Emva komnyango. Then awubuyise kancane umnyango so and then ahlale lapha akhuluma ayi-one, counting the fingers, and I would go there, ngifike ngimlunguze, ngithole ukuthi he's talking alone. So my sister decided ukuthi, yazini, umntana ulimele. I have Can I please not cry? Eish. I don't like this one. So athi kukhona umntana oye walimala kaso, but what we did ukuthi simenzele memory box, and then we put, thank you, we put i photo kababakhe, and then siyicoverishe kahle with good coverings, ibe kahle, and then sithi bhala ubeke lapho, "When you miss your dad, come here and then just talk to your dad kule picture and then write whatever." I still have those papers. It was still very small, but he tried to write like things like, "I miss my dad," things like, "Why?" So kumthathele isikhathi. He's now grown up, kodwa leya nto imlimaze kakhulu. So the girl, sithe mase sibuya emngcwabeni, wabona ukuthi konke kuphelile, ubonile isiphithiphithi, and then this Sunday sibuyile, so akaboni muntu, akamboni babakhe, and then she started crying, athi, "Ngifuna ubabami, akazi ukuthi ngenze njani." Wakhala umntana, wazilahlela phansi, athi, "Ngifuna ubabami." And then we called ubaba omncane wakhe, one of abobaba omncane wakhe, sithi sicela ukuthi ufonele i-landline ngoba ubabakhe makasemsebenzini, because I told you ukuthi he was a police, ebethanda ukuthi afone, bahlala isikhathi eside efonini bakhulume. So sithi fonela yona i-landline so that makalaphana mhlawumbe uzaba right. Wafona, wazi ivoice ukuthi akuyena ubabakhe, wayilahlela phansi ifoni, wakhala umntana, wazilahlela phansi, singazi ukuthi simthulise kanjani. And then there is this part la imali kade ingaphumi, la ngithe yithathe i-2 years. I had to fast for 30 days and then I had to take another 5 dry days lapho uNkulunkulu. That's why ngithi I'm gonna cut my story short because it's long, kodwa yagcina vele uNkulunkulu sekangibonisa ukuthi yenza kanjani, iyakuphi. And then ngaya kwaMathebula, kodwa ngasuka eGoli, ngafikela ekhaya kithi, wangitshela ukuthi hamba onyathela kulela khaya. And then when I went there, ngathola ukuthi akunamuntu, athi ngena zonke izindlu, ngingene, ngiclaim, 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 ngithola abantwana. And then when I was going out of that yard, iy'nkukhu zonke ney'nkukwane ey'ncane zingilandelele. Mangijika ngizibheka, nginabantwana. Mangijika ngizibheka, lezi iy'nkukhu ziyema nazo. And when I go, those chicken ziyangilandelela. And then uNkulunkulu spoke to me ukuthi cast those spirits. And then ngabuyela eGoli on a Sunday, and on my way God said, "Now imali izophuma," because I remember where I went to the offices ePretoria, ngikhathele ngendlala, ngafika izinto zingahambi, like bebahleli phezu kwamaphepha. Ngaze one day I went to Pretoria ema-ofisini ye-SAPS, ngafika ngayindlala phansi, so ngakhala ngithi, "Today I'm not going, you're going to do something." Like ibi ilona ibiyihambo elide, elibuhlungu futhi kakhulu. So I remember umntanami. Kukhona umuntu olahlele iDanone adlulayo aye e-creche, and my window yasekhishini ibheke estradini. So lo muntu lo olahlele lona, uyabona, isibhodibhodi lesi seDanone usilahlele phansi. So umntanami, siyalamba endlini, asinalutho, and I cannot say ukuthi ungadobhi leyo nto. I'm just sharing the parts that hurt me the most, ukuthi angadobhi leyo nto. I have to give her something, and uyakhala loya mntana ma lona ma umjikisa into angayitholanga. So wasidobha, ngiyambona ngewindow, and I'm like, ngifuna ukuthi, "Hey nana, ungathathi into ilahlwa abantu." And then kuba nalento yokuthi bese uzomupha ini. I had to keep quiet. That hurt me a lot. Ayidobhe leya mntana akhothe because I couldn't ngimalise ukuthi angakwenzi lokho. And then there is this child bebacabana estradeni, bese lo mntana wathi, umntanami lo wentombazana, "I'm going to tell my dad." Yo, wamkhaba ngempama, wamkhaba ngempama. Bekangafuni ukuthi abanye abantwana bakhuluma ukuthi ngizokupayisa kubabami, because he did not have his father. Anyway, it was a long journey, it was a long journey. Just a part of that, ukuthi nje abantwana bami beke balimala kakhulu, and it didn't end there. So let me leave this part, ngizoza kupart yobuthakathi, ukuthi uNkulunkulu wangibonisa kanjani ukuthi this is what is going on. So 2 weeks down the line, ubaba wasekashonile. Ubaba omncane wakhe wabo wafika nalomunye ubaba omncane. Lo baba omncane lo ngikhuluma ngaye ukuthi ulo ugogo wambonisa yonke into, bebasebenza bonke nogogo wakhe, and I take a disclaimer for that one, and ukuthi ngize ngibe nesibindi sokuthi ngingasabi ukusho ukuthi he used to come and say it kumina, and isibindi sokuthi ngingayisho futhi ngiphinde ngingabaze ukuthi I told them. Ngike ngamfonela babazala 2013, because ngivuka umntana yangivusa, like ngilandelelwe kakhulu, bangilandelele kakhulu vele ngobuthakathi. And then avuka umntana uhwayiwe, ngathi unwayiwe yikati, uthi umhlana wami ubuhlungu. Mangithi ngithola ukuthi unwayiwe yikati, ukuthi yonke into ngiyayibona, ngiyazi ukuthi ibuyaphi. So I called baba father in law ngo-4 ekuseni, ngithi umtshela umama lo okusalela umngakho ukuthi if my children dies, ngizabalayisha ebhakini, ngizobaletha, uzabadla behlaza. I'm tired, because now uJesu uye wafika kumina. The part where I say I have seen Jesus live, ngiyibone yonke into, uJesu wafika live mina, ngayibona. I'll try ukuthi ngiyichaze leyo part. That's why nginesibindi, angisabi lutho. So 2 weeks down the line, uyafika ubaba omncane, bazosibona nomunye umfana nomntana kubo omunye futhi. And then ufika, sihleli phansi, siloku siyayikhulumela, and then waphakama athi uye toilet. Makaphakama athi uye toilet, ufika uvula umnyango wetoilet, uyema athi, "Uzanobona." And then we went there. Sithi, "Yini?" Athi, "Aniboni." Sithi, "Ha, asiboni lutho." Athi, "Hawu." Ngithi, "Ngiyahlala la etoilet, nangu ubhuti uhleli lana." Uyaqala yena, uyafika uyahlala before I sit, and we like, "Which brother?" Athi, "Ubhuti wala ekhaya." Ngithi, "Kanjani?" Sithi, "Kanjani?" Sonke sangamthathela ekhanda, samshiya kanjalo, samiyeka njalo ukuthi mhlawumbe yabo. So from there, that is when he was coming, afike asho ukuthi ubhuti ngihlala naye. Like it was many episodes. Afike athi, "Ngizokutshela ukuthi," like he would stay away because ubudlelwano bethu azange bube kahle, because they were fighting me ukuthi ngimbulele, what, and i-relationship yethu yayingahambi kahle. So ebezofika nje mhlambe after 2 years, afike akusho lokho, ahambe, afike futhi after 2 years, afike asho something nje, yabo. So wathi, kwafika ke athi, "Ngiphethwe ihlombe." "Uphethwe ihlombe?" "Ehe, ngiphethwe ihlombe, lona leli elilodwa libhlungu. What's wrong?" Athi, "Ngoba ubhuti ngihlala naye le e84," kubiza ukuthi use 84, "ngihlala naye le endlini, so and usikwe ilimi, so he cannot talk." So mangisetshwaleni nginabanye, makangilanda ungithinta lona leli hlombe, ubonisa ukuthi unesizungu, unesithukuthezi, kumele ngihambe ngiyohlala naye. And nanoma afuna ukukhuluma nami uthinta lona leli, ngiye kodokotela kodwa akupholi. So we'll come always with new stories, and I will dream and I will see it in a dream. And abantwana bami, ngiye ngahlupheka kakhulu ngabantwana shem. I never rested ngabantwana. He was like ebe elwa in a way yokuthi kukhona la ngaze ngaba nabanye abazalwane, ngabatshela ukuthi yazini, I think I should go to ugogo ngiyocela ukuthi ugogo, angikuphikisanga ukuthi uyakwazi ukuthakatha, please sengiyacela, angikuphikisanga, because it was tough. Believe me when I say it was tough. I'm not going to explain everything, but there is a book that I'm writing and some of the stories ngizozithula lapho because it's long and it was such a tiring journey. That's why I'm reading this verse yokuthi Jeremiah 33, because it is God who showed me everything. Kwakukhona isikhathi la kwakungamele ukuthi ngilale. I had to stay awake. Ngilinde umntana, ngimlinde like lo wentombazana. It was the boy and then it was like bakhule nje kube yimpi. So whenever I was fasting and praying, ngithi, "Lord, kill my enemies." uNkulunkulu athi, "No, you're not going to say that prayer again. Angiyifuni leyo prayer," because if you are in a ring ulwa nomuntu bese mina ngizobulala lo, kuzobonisa ngathi mhlawumbe amandla walingani. I want him to do the best so that I can do the best. Ngikubeke kule ground for a reason. And bekubuhlungu ukuthi uNkulunkulu angibeka kuleyo ground because I didn't ask for it, but wangibeka kuleyo ground. Bathumela ama missiles, uNkulunkulu angilwele kanjalo kanjalo, athi angifuni ukuthi kube nalo ofayo kungakabonakali lo ukuthi lo mkhulu ngomuphi, yabo. So one day he came, afike athi, "Habe ngizonibona ukuthi emini niyabonakala na, ngoba nginokufika la every day ebusuku, mangifika le ndlu iyabonakala, but mangifika lana iyanyamalala, ayisabonakali, anginiboni, angiyiboni indlu. So I came emini ukuthi ngizonibona ukuthi niyabonakala emini." Ngithi, "Yini lento oyikhulumayo?" Athi, "You will think ukuthi ngiyayikhulumela nje, but I'm saying things just the way it is." Wafika ke futhi again wathi, "Ngiya esikoleni sakho," usho lo mfana ebese sase high school ngaleso sikhathi. Athi, "Kanti wena ngebreak ushonaphi?" Sithi, "Hawu, kanjani?" Athi, "Ngoba ngiya esikoleni sakho okokusese primary nase high school, every day ngebreak ngiyafika ngikuthole." Ngithi, "Usazelaphi isikolo somntanami? Ngoba ukaze umthengela nosokisi, kaze umthengela ngisho nani, kaze umsupporte, so usuke uyofunani esikoleni sakhe? Mawuthi uya esikoleni sakhe usazela kuphi?" Athi, "Isikolo ngiyasazi, ukuthi nje yena angimtholi mangifika. Kanti ufunda phi? Ngiyazi ukuthi ufunda phi, kodwa ngebreak wena ushonaphi? Ngoba mina ngiyafika lapho every day." And I'm like, "Wena mawuya lapho every day, thina semsebenzini during the week, wena usebenzi yini?" Athi, "Angihambi njengabanye abantu and angeke u-understand, kodwa ngiyaya every day, ngiyaya ngelunch yami, ngiphinde ngibuyele emuva ngingamtholanga." Ngithi, "Uzamfuna ke, angeke uze umthole, usazomfuna, angeke uze umthole." And then one day ngibuye emsebenzini, it's a Saturday. Mangibuya abantwana bafika bangitshela, vele bengihlala nomntana kasisi wami because my children were still young. So ngisemsebenzini mangibuya and then bangitshela, bathi, "Baba omncane khona." Ngithi, "Hambani nombiza." So ngithatha iwashini, ngiyahlala phansi e-dining room, ngiya-ayina, ngi-ayina, ngihleli phansi, ngithi, "Hambani nombiza, nimtshela ukuthi ngikhona." So I was trying to keep my peace, ngoba vele umuntu angeke uvele umkhombe, kodwa I was trying to keep my peace ukuthi nanoma efika nje, nanoma singamfunanga, nanoma singafuni, ebeyifikela nje into zakhe, mazimthuma beyifikela nje and befika singamlindelanga. Kodwa bengizophupha a day before azofika ukuthi ngizophupha something ebad and then uzofika, or umntana uzobonisa ama-signs angekho right and then uzofika, or kuba khona ogulayo and then in the morning uzofika. And akafika in the morning, ufika sekushona ilanga, so or in the middle of the day. Wafika ke, makafika. Uyangena uma ephasejini, makama ephasejini ubheka la kunganamuntu khona ngapha kuleli side lamakamera, athi, "Hayi bhuti, ufuna ucambalala, ngena ekamereni lakho ucambalala." And I'm like, "Who are you talking to?" Athi, "Ngikhuluma nobhuti." Ngithi, "Bhuti nguphi?" Athi, "Ngisho ubhuti wala ekhaya." Waze wamsho ngegama. Ngithi, "Lo washona?" Athi, "Eh." Ngithi, "Wena ususumtholaphi?" Athi, "Angithi ngihlala naye, so ngize naye, besihleli le ey'tineni ngemuva, so ngithe mangisuka ngiya laphana ngamshiya khona, so ngingene naye, ngifuna ukuthi acambalele, ngizombiza uma sengihamba." Ngithi, "Ngiyacela ekamereni lami, ngicela ungisukele, angangeni khona." Athi, "Oh, okay but ungangeni lapho-ke, cambalala lapha ebantwaneni." Ngithi, "Ngicela ukuthi uma usuka-ke umthathe umuntu wakho." Nangempela masekahleli laphana uzokhuluma izinto, akhuluma izinto, makakhuluma izinto, uma uthi le nto oyikhulumayo, athi, "Wena uzabona one day ukuthi le nto ngiyikhulumayo angisikhulumeli, ngikhuluma into eqiniso, ile iyiyona. Uma ngifika la ngikutshela into, ngikutshela le nto eyiyona." So uthe makahamba ngithi, "Ehe, baba omncane, ungamkhohlwa ubhuti wakho, asifuni iy'thunzela la, ngicela umthathe uhambe naye." Asho nangempela, athi, "Bhuti, woza sihambe." Kuze kwafika la, I think it was the last time he came, it was 2021 January or 2022. It's been 21 years now indoda yami ingasekho, kodwa he has been like coming, coming, coming. Simcoshe sometimes, abe nesibindi, abuye, ahlale 2 years, abuye. So the last time he came, it was 2021. Kulapho ke ngamrekhoda ke, athi uzodla, uzo-celebrate i-birthday because my husband was born on the 1st of January, so every new year bekuyi-birthday yakhe. So wafika nge-new year singacabanganga niks nje, kodwa kukhona esikubonile. And then wazofika-ke, makafika ufike nabanye abantu, kwangena yena. And then what's wrong? Ulokudla imilomo, so makakhuluma udla imilomo. So by the way, la nge-prayer yokugcina la kade sikhona nabafundisi, indoda yami ingakashoni, ugogo, angithi ugogo bekhona, so sithe singene ekamereni, sizungeze umbhedi, sithandaza lapha ekamereni. Angithi yena usesibhedlela, bekukhona abantu abaya esibhedlela, khona ababuya la, nami bengihambe ngiye esibhedlele, siyothandaza esibhedlele, sibuye la. Lawo malanganyana awuthunyana lawo wagula wona lawo. So silapha ekamereni masithandaza, mina I'm so serious, everybody is so serious, nabafundisi lapho we are so serious, our eyes are closed, silokhu siyathandaza, siyathandaza. Ugogo naye bathe mabadlula bathi, "Gogo, na ungeza." Wazongena, kanti ugogo laphana makalaphana aloku thina siloku sithandaza, usisi wami wavula amehlo. Kuba khona into ethi ngathi ithi, "Hey, vula amehlo." Usisi wami wavula amehlo. Makavula amehlo uthola ukuthi ugogo, angithi ugogo umi la, thina abanye bala, abanye bala, umane lo makathandaza amane sithi imilomo ayenza. So lo makathandaza ngathi uzama ukuthatha umthandazo, so usisi wami wavula amehlo, wathi masezithi nqwa ngamehlo ugogo, wathi makathi ugogo, usisi wami wambheka, hayi, usamangela usisi wami, asivalise amehlo. Makasivalise amehlo wacalela ugogo, sisi wami wawavula amehlo. Makwavula amehlo athola ukuthi uyenza leyo nto. Ngikhumbuza ngalo ukuthi naye beyenza imilomo kanjalo, ngathi kukhona into ayidlayo. So usisi wami wavela wangasawavala amehlo. Mase siceda lapha athi, "Hey, nina niyodliwa nina, izinto kade ziyenziwa ugogo la ebeyenza so na so na so, yabo." So lona ufika yenza imilomo kanjalo, ngathi kukhona ukudlayo, yakuhlafuna. Hayi, ngithatha ividiyo, ngenzi ngathi hayi, ngikhuluma naye, ngithatha ividiyo, ngithi, "Uthini baba mncane?" Athi, "Hayi, ngizo-celebrate i-birthday kabhuti." Hawu, kanjani manje? Athi, "Abe ngizoyenza kanjani ngoba ubhuti ebefuna ukuthi ngize ngizo-celebrate i-birthday yakhe, so ngizile ngizo-celebrate i-birthday yakhe." So wakhuluma lokho okukhulumayo and then ngam-videotape, I send it kumntana kubo eLasbon, ngimchazisela yonke into kade iyenza laphana, yonke into kade isho laphayana. Makafikile njalo ngithi mangikhuluma nithi lo muntu lona singamthathele ekhanda, and mina ngkezwe ukuthi yena uphuza amapilisi wabantu abagulayo. Oh, yonke le minyaka ngkezwa mina ukuthi uphuza amaphilisi abantu abagulayo, mara nina niyamela njalo nithi hayi, loyo akumelanga umthathele ikhanda. Ungamthatheli ikhanda, uyamuzwa ukuthi uthini. Uyena ke owamtshela ke ukuthi bhuti, lento oyenzayo asiyithandi, ungaphindi uyenze and ungasaphindi uya le kwabhuti. Mangabe uyokhuluma into esoso, sicela ubayeke nento zakho, mangabe uyagula gula uwedwa, yabo. So kukhona la wafika nakhona, wafika entambama, asimboni. Mangithi nje ngiyambona emnyango, ngithi ngiyolayita, mangithi nangu ume emnyango mana sithi, and I'm like, "Hawu, uwe?" Athi, "Ehe, hawu, ebusuku kanje ufunani?" Ayi, wangena ke, athi, "Hayi, bengisemangcwabeni, ngihlele ethuneni likabhuti wami, ngisanda ukulenda manje." Usanda ukulenda? Ehe, kanjani manje? Athi, "Hayi, I just landed 5 minutes ago." Ngithi, "Ukhuluma ngethuna laseLipompo?" Athi, "Ehe, 5 minutes ago I was sitting there." So ubhuti, angithi ubhuti ungcwabele eLipompo. Yes. Hey, 5 minutes ngiceda ukulenda. So ngathi kubantwana, ngicela niyongibizela umama walaphayana, ngoba mangikhuluma kuba ngathi abantu uyabasukela. Hayi, wamlanda, abantwana bamlanda umama walaphana, wafika wahlala phansi. Ngithi, "Baba omncane, calela phansi." Nangempela wacalela phansi, wayichaza ukuthi usuka ethuneni likabhuti wakhe, usanda ukulenda 5 minutes ago, uzovusela abantwana, izinto ezinjalo. Hayi, lo mama ke wamkhuza ke ukuthi yekela lento oyenzayo, uzwisa lo mama obuhlungu, uzwisa labantwana ubuhlungu, lezi zinto ufika la uyikhuluma, like a lot of things. And then I remember bengifuna ukuyobeka i-tombstone. Mangifuna ukuyobeka i-tombstone, ngiyithengile, ngiyithenge la eBrits, so kwakumele ukuthi ngiyoyibeka. So labantu laba bathi, "Singayibeka nini?" Ngithi, "Nizayibeka nge-August." Makumele bayoyibeka labo bantu labo, sisi wami waphupha. Makaphupha usisi wami uthi uphupha silaphana ejardini lelo kule ndlu lekade ngilala kuyo, lekade ngisebenzisa yona erondo. Athi ungibona mina ngiyangena, mangingena ngithi ngibhekele ugogo la emuva kwami, ufake i-injection inside le indwangu imtsheka. Uyabheka le, abheke le, abone ukuthi akukho umuntu ombhekile, bese kangihlaba la emahlombe nge-injection. Makangihlaba ngiwela phansi, ngifainte. Ugogo aphumele ngaphandle, abheke ukuthi akabonwa umuntu, aphumele ngaphandle. Then the next thing uthi ngibona ngila esibhedlele la indoda yami kade i-admitwe khona, eLesedi Hospital. Nginey'ndaba la esifubeni sami, ngivula amehlo kodwa angikwazi ukukhuluma. Kodwa nginey'ndaba ngifuna ukusho ukuthi ubani ongenze lokhu, yabo. So athi ene athi that day bebafaka bebathi kunomsebenzi wokufaka itshe njengoba kwenzakala lento. Athi, "Ngicela ukuthi ungayi uyobeka itshe ngoba ngibona into esoso. uNkulunkulu ungitshela ukuthi ngixwayise ukuthi ungayi." Athi waphenduka, wathandaza, waphenduka, walala ngelinye iside. The dream came again. Bese kube no-cousin wami naye uyayiphupha. Kahle kahle akusiyi cousin wami, cousin kaMathebula. Wayiphupha kodwa si close kakhulu lo wesifazane. So uphupha mina naye siyokha amanzi emfuleni, mina ngiphethe isigubhu, naye uphethe isigubhu se-25 litre, ama-20 litre. Yena uthi kuqale mina ngangena emfuleni, ngabhobhomeza amanzi, ngaphuma nawo. Mase ngiphumile silokhu siyakhuluma, wangena yena wabhobhomeza amanzi, uphuma nesigubhu. Uzwa angisakhulumi mina. Mase kaphuma emfuleni ubona abantu abawu-2 bafaka ama-overall, babuya lapha ehlathini, baphethe ama-spade. Bangithela ngomhlabathi ngisongilele, akubhanga kodwa balokhu bangithelela ngomhlabathi. Athi lo muntu uyaphila, hey nina, uyaphila loyo muntu. Athi abanginaki and besiyokha amanzi okwenzani, yokufaka itshe, yabo. So ngathi ayisuka. Angeke bangikhone mina, ngiyolifaka lelo tshe lelo. Anginandaba, I'm going to do it. Hayi ngayiphupha-ke, ngayiphupha nami ngiphethe isigubhu, nginomunye khona lapha evillage-ini eduze nejaridi, sithi siyolanda amanzi yokufaka itshe. Kwafika umuntu, wafika wangifaka ibhanti la, wangihlaba ngemuva, ngawela phansi. Nangempela ngayeka-ke. Kuthe mase kuyofaka itshe, asizwani nabakwaMathebula, kanti uNkulunkulu uyenze ngamabomu ukuthi kungabi nokuzwana, because mangabe siyazwana bengizobazisa kahle ngeyingaki ngaki kunani nani nani nani. So I did not tell them. Ngasuka la eGoli seku-December, it was January 8. Ngasuka la eGoli ngaya ekhaya, ngakhuluma nalabantu betshe ukuthi nizolifaka nini itshe. Angithi i-August ngayi-abandon, so manje ngibuyile ekhaya kithi. It's my home, it's in the other village, kodwa umngcwabo singcwaba endaweni eyi-one thina nalaba le kwaMathebula. So ngitshela labantu ngithi hayi, nizolifaka ngeyi-8 itshe. And then mase kufika ilanga lakhona, umama wami ngimtshela ekuseni, nobhuti wami ngibatshela ekuseni, angazi ukuthi why ngangabatsheli, ngibatshela ekuseni ukuthi kuzofika labantu betshe. And then at around past 9 bangifonela labantu bathi sesisuka sesifike eTsanini, i-direction yokuza lapha kukuphi? Ngiyabatshela ukuthi hambani sona, so ngikomunye umuzi, so khabo umngani wami. Ngifonela babazala lapho soku 9:30, sebazofika ngo-10. Babazala, sifaka itshe, kanti iplan kaNkulunkulu, ngizofaka itshe namhlanje lo mntanakho, ngicela ukuthi nizeni noma amazala mangabuye khona, and then uze nabo squeezer skisi laba abafana, nizoncedisa labo bantu labo abazobeka itshe. Ubabazala athi okay. Hayi, nangempela bafika labo bantu, bangithatha, sahamba, safika safaka itshe. Ubabazala wafika nabo squeezer bafika, umamazala vele akafikanga. Hayi, bafika bafaka itshe-ke, saceda-ke. The next day ngagibela nabantwana bami, ngabuya eGoli. Saturday wafika-ke ubaba omncane, ufika nabanye, ufika no younger brother bakhe abawu-two nabanye abafana abawu-two, baze ngemoto. Hayi, bayafika, mabafika vele angithi bafika unnoticed. So hayi, ngithi uthi ngibayenzela ukudla, so ngisekhishini ngiyapheka, uyeza-ke ubaba omncane, ya uza la ekhishini lokungipheka, kukhona into kade ngifuna ukuyikhuluma nawe. Yini? Ya, kukhona into kade ngifuna ukuyikhuluma nawe, ukuthi phela kumele kungene mina la. Ngithi ukuphi? Angene endlini. Kungena yena kumina, kumele phela kube yimina ongenayo kuwena. Hey, what what what? Ngithi ake angeke uze uyibone leyo, because I married uMathebula does not mean ukuthi Thandane naye. Kumele ngingenwe nanoma yini eyakwaMathebula, yabo. So athi kodwa ke uke wazibona ukuthi wena awusebenzeki yini? Ngithi angisebenzeki. Athi cha, awusebenzeki. Khona manje wahamba wayimosha yonke le plan. Ngithi yiphi plan? Athi hawu, phela kwakumele ukuthi wena usitshelile ukuthi wena uzofaka itshe, ngoba lento le eyilume ubhuti imbulali isamlumile, isalapha yana ethuneni lakhe, manje wena wayivalela ngetshe. Wema. So kusazoshona omunye mayibhamuka leyanto, mayingabhamuka leyanto, shuthi kusazoshona omunye umntana kama, and besiplan ukuthi wena mawusitshela ugogo nenyanga yakwenye indawo, ayikhuluma igama lakhona, kuthiwa laba ababuye ekhaya bazi ukuthi kwashoko nale nyanga, isangoma lesase leyo ndawo leyo, kwakumele ukuthi balale basebenze ethuneni, bathatha lento bayikhombise komunye umuntu ukuthi iyoshaya yena mhla babeka itshe. Ubani loyo muntu? Mina. Uyayi-understand? So wena uyivalele lapho and kusazoshona omunye futhi, ngoba wenze intando yakho ungasitshelanga. Masithi sivala ngapha, ugijimela ngapha, masithi sivala ngapha, ugijimela ngapha. Ungumuntu ongasebenzeki nje, asikwazi nokuthi sikuvale sithini. Hayi, makahamba lapho I knelt down, I knelt down, ngakhala kuNkulunkulu, ngithi hayibo, kanti yabo uNkulunkulu angilamulele kanjalo, yabo. So ukuthi ngize ngibone ukuthi uye umuntu mawumbheke ebusweni, uyabona ukuthi ukhuluma into eso, mara you have leya nto ukuthi mara kanjani. Kanjani? And then 2011 la ngithi ngahlupheka kakhulu ngomntana. Umntana ebehamba into yakhona, mayicala ehamba, mayingahamba la esandleni, kumele ngimlande esikoleni, nanoma ngisemsebenzini kumele ngimlande. Kuba ngathi kukhona into engenile or insimbi, isandla lesi siba buhlungu, uzokhala simaye maye, mayisuka la gijimele la, mayisuka la igijima nomzimba wakhe, yabo. So ebingihlupha kakhulu, abe nama-attacks amaningi amaningi, singabi nokuthula. Ngaze-ke ngaya komunye uprofeti, is a man of God. Ah, kusabo prophet vele, ngisindisiwe mina, bekuyi prophet of God nje. So ngafika kuyena, wangichazisela ukuthi umntanakho kunento ehambayo. Athi khona manje ngiyayibona iyaphuma, iphuma ngomunye. Athi lento mayihamba ihamba ihamba, mayifika la engathi uyalahleka. I-aim yabo nje ukuthi bakuhluphekise. Wangitshela ukuthi obani obani, kodwa I didn't understand. Kuthe mase ngibuye lana maka-athakwa, I went straight to the prophet, ngamfonela, athi ngithi ngicela uza kwakho straight. Wathi iza, and then I went straight to his home. Mangifika lelo langa, mangifika ngathola ukuthi basesontweni, and then ngafika ngakhonza nabo entambama. Masilala wamthandazela umntana, wangiprofesaya, wangithandazela, wangitshela ukuthi kukhona ubaba omncane womntana, kukhona ugogo ozale indoda yakho, yibo ababulala indoda yakho, kodwa awuthembi kahle, uyayibona bayakutshela yonke into, kodwa engathi awuyithembi kahle, but today we'll see. Mangithi ngiyalala, mangithi ngibeka ikhanda so, ngabona ijardi lakhe lonke liney'ngelosi. Angilele kanjalo, liney'ngelosi. Each and every angel is holding to the other angel and they are all holding swords. Kune-fence, emva kwe-fence the whole yard is choked with angels, bonke bagcoke iy'ngubo ezimhlophe. Ngathi, "Wow, what a covering." Kulapho-ke uJesu wafika that day. Bebajwayele ukuthi mabazom-attack umntanami, I will see it at around 2, and then bebajwayele ukuthi mangiyibona around 2, kumele ngivele ngihleli, bese bazom-attack nge-4:02. Always mabeza it will be 4:02. UNkulunkulu bezothi today ungamlalisi ngapha, mlalisi ngapha. For a month or 2 months, athi bazoza, msuse la, umbeke la, kube into ekanjalo. So that night waqala athi, "Yo yo yo," uyakhala ngo-12, "Yo yo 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 yo." Ngamthatha umntana, kanti bayangizwa vele, baphuma nabo, sahlangana e-dining room. Masihlangana e-dining room, aloku athi, "Yo yo yo yo," uyakhala umntana, bese uprofet athi ngimkukile mina. Ngimkukile, uprofet athi uyamthandazela, ambambe ngesandla. Ambamba ngesandla, kuba khona into engathi yangena kumina, so ingene so ngesandla, ithi thi, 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 thi. Ngithi, "Prophet, I felt something moving in me," ingene. And then athi kumkakhe, "Thatha umntana." Umkakhe wathatha umntana, makangibamba so ngalahleka, qale ngalahleka. Mangilahleka ngazizwa ukuthi angisazizwa ukuthi yimina. That is when Jesus came egcoke ingubo emhlophe, blue eyes, blue marble eyes, very beautiful. Angikwazi ukumchaza ukuthi how wonderful he is, mara ongikwaziyo ukuthi I saw him. I-dress kade ligcokile, he had ilona ebefake ibhanti la, ibhanti lakhona licishe lifana na, you see le ngendlela ingakhona, kodwa alifake la liyi-gold, liye phansi, and then ingubo yakhona ifika lana, brown goldish hair, kodwa ngathi kunomlilo ke, wabona mabalayita i-umbrella or kuso, ngathi ngathi balayita i-fan and kune light. That hair is like that, iyandiza like that, it's long, brown. Yo, muhle, hayi, muhle muhle muhle. Akuchazeki. And the shadow makafika, ufika nenye shade around the whole atmosphere. It's very very light, very very bright, because i-bright in a way yokuthi masiphumele ngaphandle la kunotshani khona, it was like ngathi I can even see the roots of the grass. Ingathi nanoma ngabe kuwele inalithi ngali I can like ngalithola. It's very very bright, and mawukuyena you can see everywhere. It does not have ukuthi ubheke le, awubhekanga le. So makafika, that's when wafika, he pulled me out of that body leya le manifestayo, wangiphula out, and then we stood ebondeni. So ibonda, it was outside, mara mina naye akunabonda. We can see through everything, yabo. So I'm down there manifesting. Wafika ke ugogozala, athi, "Ufike njani wena mfana ndina?" Usho lo uprophet, "How did you find me out, ngoba ngiyazifihla?" Wachaza yonke into ukuthi this is what happened. Ngidle umntana wokuqala wami, makathi 4 months samdla esiswini phakathi. Ngathola futhi another one, makuthi 4 months ngamdlela esiswini ngoba umnandi kakhulu. And then sakhuluma esitokfeleni nalabanye ukuthi niyabona mina ngoswela insimu yokudla kuyona mhla se amalanga ahamba, iminyaka ehamba, so kumele lo ozayo singasamudli. Kwatholakala ukuthi lo ozayo umamazala, nanoma ngabe indoda or umfazi, abantwana bakhe bazoba amasimu wethu ukuthi sidle khona in future. So mina ngishada lo mfana, naye uyangishada, naye uyazalwa, akazi ukuthi already uku-covenant le engayazi, noma wakhe uzalwe akazi ukuthi uku-covenant le engaziwa. So that is how what happened. Wayichaza yonke into ukuthi umdle kanjani uMathebula, makase ICU, inhliziyo yakhe already they had taken it, bayifake in a jar. That's why laphana makukhala imshini, bekusala kukhala imshini, inhliziyo bayithathile bayifake kuphi kuphi. Izinto zakhona zazigulisa. A lot of things that I've seen happening, uthi umntanami bamdla kanjani lokuqala, how bangenza ukuthi ingasayi ema-periodini, ngoba they knew ukuthi Mathebula vele bazomsacrifice, so they didn't want me to have any children. So abantwana bami isikhwele sokuthi kumele babalandelele until they die, nami bangilandelele until I die, because ngisaleleni? Although umdlilo owakhe, kodwa mina angeke ayeke ukungilandelela ngoba ngisaleleni? Leso sikhwelo leso, yabo. So as they were explaining, I remember I used to have amagiza wami afe in 2 years, 2 years. Ngithenga igiza entsha, iyasha, thenga igiza entsha, iyasha. And then bathi ke kunenyoka abayibekile laphana ukuthi izosebenza. So because I'm always saying fire, Jesus, fire, blood, abakwazi ukusebenza. Le nyoka le ayikwazi ukusebenza. Manje mase izwa umlilo, ngoba ngiyathandaza, ilona ikokota amagiza, imosha amagiza. And that was the last time that ngithenga igiza imosheka. Hayi, safika ke sahamba noJesu. We flew, besihamba so parallel. We flew in a twinkle of an eye, salenda ke. Mase sifike egeyidini lakwami, ngithola ukuthi kunelinye igate engingalazi, kukhona esinye stop nonsense engasazi. That one kukhona lesi esikhona negate, kodwa kukhona lesi engasazi. And I was told ukuthi kunama-angel awu-4 lawa ahlala la ejardini lami. Kunaleli elingapha, angel of joy at the gate. That is when I met that angel. Naye umuhle, cishe ufana, bayafana bonke, kodwa uJesu makafika, loyana uyamsaluta. They are always smiling. Loyana uyamsaluta, makamsaluta usaluta by ukwenza so ikhanda, ukubonisa ukuthi le inkosi. Wayenza so ikhanda and then waphakamisa isandla. So makaphakamisa isandla, so lesa stop nonsense lasana, igate lakhona lathi kr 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 kr, ravuleka. Sangena noJesu, kodwa the walk was not a normal walk. Angikwazi nokuyilingisa ngoba it was not a normal walk. And then sagibela phezulu, uJesu wathatha inyoka, ngambona ilahlela, yangena straight esihogweni. And then saphuma ke. Masiphuma, uJesu, le ngelosi yathi kuJesu, and then wavalelisa uJesu. They talk telepathically, and manginayo yonke leya nhlupheko, ubuhlungu na everything, it was not there anymore, ngoba masime laphana ebondeni, ebebeka isandla sakhe la phezu kwami, so angihagile, so I felt so peaceful. Kodwa mase bachaze yonke into, ngoba abathakathi laba, they were four, laba bestokfela, it was four women. And then ugogo sewasho ukuthi mina ngijoyinise lo umzukulu wami, ngimnike yonke into so that when I die azo-carry over. So number 5. So after that sabuyela endlini ke. We just flew in a twinkle of an eye, like mawuthi twinkle, we are there. Sabuyela ke, safika sama khona la kade sime khona, njengoba ngisho ukuthi kusebondeni, kodwa thina ali-appear lelo bonda lelo, we can see through everything. So bachaza ke ukuthi bazothatha yonke into, bayahamba labo bathakathi laba. Abanye bayasho ukuthi thina sibizwe istokfela, besidla ngenxa yokuthi naye udle nathi. So the other three, I mean the other three old women, ngiyabazi, bayishilo namagama wabo, and nakhona ngangibabona bonke, though it was shocking. So bachaza ukuthi yena obamemile ugogo ukuthi bazodla in lo munye. Wathi mina ngidle ikhanda, kodwa la lingasekho mnandi, ngoba lo muntu lona, angithi ebe ngiyasho ukuthi ebevuza amanzi ngamakhala, so la lingasenamanzi and lalilibi. And then the other one said mina ngidle inyawo, and lo baba omncane ufike wayisho le athi usibani bani bani uphethwe yinyawo. Ugogo uyasho ukuthi that's why ephethe inyawo, ngoba uyazi ukuthi udleni eyakabhuti. The day azongitshela ngokuthi ngiyenze ilona isicakacaka ngokufaka itshe ngingabatshelanga. So he used to say a lot of things vele. So manje mase basikhuluma laphana, it was making a lot of sense. And then basho ukuthi omunye athi mina ngidle isandla, angisicedanga, sasibaba, ngoba le ntombazane ibikhuleka kakhulu, ngoba at the time I was not, ngisamncane kancane, yabo. So ke washo ke ugogo ukuthi hayi vele sewuzofa, ngoba uJesu sekamkwatele and wenza into eziningi kakhulu, kodwa nanoma ngafa akusizi lutho, ngoba lo uzosala echubeka kanjalo. Wayichaza yonke into, wayichaza, wayichaza, wachaza konke ukuthi bakwenza kanjani. Washo nokuthi babazala uyena omlumise ngani leli nyawo likababazala leli elingapholi. Washo into eziningi ukuthi nje vele ifamily yona angeke ngikwazi ukuthi ngize ngichazele, ngoba angithi phela bona bayamela, and yonke lento bona yenzakala kubona, yenzakala kumina. So I couldn't like ngibatshele yonke into, because I remember one day evakashile laphana endlini, kunebonda eliso in the passage, wathi umntanami lo wentombazane ukubonisa ukuthi ngeke ngayibona after ukuthi bebamzondela ini. Uyabona ukuthi vele bamzonda ngoba bafuna ukumbulala naye lo mfana, kodwa uthi kula lo ntombazane, woza mntana kabhuti wami, woza ngikuke. Wamkuka, wamfaka la emahlombe, and angiyinakanga leyo nto. Wafika ngamabomu, wamshayisisa ngebonda umntana, wakhala kabi. Ngithi hayibo, ukukelani umntana umbeka phezu kwamahlombe wakho, ukuthi uyazi ukuthi la kusendlini, yabo? Hayi, angiyithathi. Aski, sorry, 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 sorry. Umntana akhala kabuhlungu ngoba umlimazile. And then one day silaphana, ngibavakashisile khona laphana e-family house yakubo, uthi umntana ula kumina, athi woza mntana kabhuti wami, woza ngizokuka ula ukhona wena. Wamthatha, makamthatha wamthi ngamabomu, simbhekile sonke, wamthi isandla, wamthi, wakhala umntana. Wenze waze kwaba three times. One day athi woza mntanami, mntana kabhuti wami, wafika wamtsipa. Ngilokhu ngimbhekile, ngithi ubuthakathi bani lobu benzayo? Ngaze ngachazela umama ukuthi usho ukuthini. After ilapho ngiyithola khona ukuthi ingoba vele bebabadina labantwana, ngoba vele ebebonisa ukuthi vele sisemva kwenu, sizonithakatha and siyanithakatha, sinifuni kahle kahle, sinifuna senifile. So lona lo mntana ngavela ngamtshela ukuthi ungasasondeli kuyena, ngithi ungaphinde, ungabophinda umbambo mntanami, nanoma silana or kuphi, ngicela ungasaphindi usondele eduze nomntanami, ungambambi nakayi-one, okanye uzoyibona lento uzoyibona. Hayi, wafika-ke ngelinye ilanga vele before it was before this thing yokuthi uJesu angibonise konke. UJesu mase kangibonise konke, everything had happened. Kulapho ke kwathi ngathi kuyama kancane. Kwafika la yena ugogo waze washona December 2014 ngeyi-7. Ngakhala the whole day, ubuso bami bavuvuka, ngithi kanti bayafa laba, bayakwazi ukufa. Ngivuvuke the whole day, ngithi hawu, after yonke lento bayenzayo, yonke lento le, kanti bayakwazi ukufa. Phela mina ngithi abafi, yibona bazovala umhlaba wonke, umuntu masekaphelele uyafa lo muntu lo, yabo. So wafika one day, wafika wathi ya, uzocela ukuthi kwenze umqombothi, uzocela omunye umuntu amenzele umqombothi, yena aze nawo, ngoba uyazi ukuthi laphana wenza umqombothi, azophahla laphana, ngoba azophahla nembuzi, azophalalisa igazi laphana, ngoba angeke ukushona umntana kama wakhe after lento yetshe le, angeke uzoshona omunye umntaka wakhe, ngoba leya nto phela izoze imbulale, ngoba sizobhamuka laphana ethuneni, yabo. So kumele azophahla laphana kwami, achithe igazi laphana lembuzi. Ngaze-ke ngafonela ubaba omncane wakhe-ke, ngamchazisela, ngithi na umuntu uthi uzofosta ukuzoyenza into eso, ngizomfunela amaphoyisa, ngicela ukuthi nilona nikhulume nalo muntu lo, ngikhathele ngaye. Baze bakhuluma naye. Ngaze ngafonela nasekhaya, ngachazela umamazala nobabazala, ngithi yini lento umntana wena ayenzayo, uzophahla, kuyaphahlwa la kwami, uzophahla bani futhi la kwami makafosta into eso? So hayi, nangempela lento kade eyibalekela vele, it happened ukuthi nge-2015 another one died. Yebo. 2016, yes. Leya nto I'm sure ibhamukile, and then another boy died. Njengoba ngisho ngithi mamazala had 10, so it's three down. Uze washona ke number, walandela naye nje, uyiwele nje, bonke nje into yakhona iyafana, uyiwele. Strange. Uyiwele, bamthole seshonile, yabo. Ubani uyiwele? Ngisho ilona ukuthi angithi lo ebethi lento le eyilume bhuti wakhe eboxini, indoda yami, isaselapha emathuneni, so izobhamuka. So yonke lento kade iyenza, bebafuna ukuthi at least kufe abami abantwana or mina. So ize yabhamuka leyanto at long last. Ngithi kwashona omunye futhi umfana walapha ejardini kubo, the third one. Ngithi wayiwela, wayishonela 2016. Nanoma bayidojile, bayidoja, bayidoja, kodwa igcine yadla khona futhi again, ayibatholanga abami abantwana, nami azange ngithole. Yilento ngiyishoyo ukuthi it's three boys down laba abashonile. Omncane. Loyana ukhona, loyana usayiqhuba ibhizinesi yakhe, ukhona, is still doing its thing. Njengoba ngisho ngithi the last time he came, it was maybe January 2021, if not January 2022. Usayiqhuba ibhizinesi yakhe, kodwa kumina vele usazama kakhulu, akazami kancane. Ngisahlangabezana nazo iy'mpiki eziningi kakhulu, enewe yokuthi cishe washona umntana wami wentombazana, God brought her back. Cishe washona umntana wami womfana last year futhi again, God brought him back. So kukhona enye into vele angeke ngize ngichaze yonke into, kodwa I have seen God, I'm still seeing God, and I'm not afraid, angisabi. That's why I'm here today, ngiloku ngichaza lento ngiyichaza from the start to where I am today. So that day manginoJesu, after everything, bathi bayisusile yonke into, kukhona la umntanami wavuka wakhala njengempisi ekuseni. Yebo. Silele, akhala njengempisi, ngizwe impisi ikhala phakathi kuyena, ngiphuphile. And then instead yokuthi bazom-attack nge-4:02, 4:02 leyo wakhala njengempisi, ithi "Eh," la phakathi kuyena. So that day manginoJesu, bathi basuse yonke into, basuse yonke into, kanti uJesu uyabona ukuthi abasusanga yonke into. And in the morning I was supposed to go back, ngibuye eGoli, kodwa vele bengisaba, ngithi angazi ukuthi ngizohamba yini. Hayi, ngo-4:02 again they came for an attack. Angithi lesa sikhathi leso kwenzakala yonke into, it was ngo-12, uJesu waqeda. Makaceda nami uJesu, mabathi basusile yonke into. I saw Jesus ekwatile. Wangivalelisa, he did not say anything to me ngoba ukhuluma nami telepathically. Wangibheka, wangismilela. Kodwa he turned ebekwatile kakhulu. I could see the anger in him. Wahamba ngeenyawo, makahamba ngeenyawo, makaganda phansi bekuphuma ithuli. There was dust coming out. Ehamba ngeenyawo zakhe, anyathela straight phansi. Ahamba, ngimbheke, ngimbheke aze anyamalale. Sengizwa uprofeti abuza umntana ukuthi kana uma wakho ubani? Umntana athi uAnette. Athi, "Annette, come back." Kulapho ke ngabuyela emzimbeni wami. So mase kuthi 4:02 iphinde iyadlala futhi again film. Ngaphinda futhi ngiyamanifesta. Mangimanifesta sebayasho ukuthi besishiye impisi, kodwa leyo mpisi inenyawo elilodwa. So I saw Jesus. This time he was very tall. That time ebe ingathi nje ku size yomuntu, nanoma ngabe ugcwele ubuyena, kodwa he was in a size of a person. This time around was very tall. Ame eMahubanskloof ngoba sidlula khona thina. He was standing there. The taxi was like this mic ngobu small. Uma ame lapha phambi kwakhe, uphethe induku. Induku le iphethe ayina order futhi. Uyabona ingathi isigaca nje esiphethe, asibambile so abeke so, amile phambi kweteksi. Mina ngilapho phambi kweteksi, bebasitshela ukuthi babuya nami, babuya nalo mntana, yabo. So he stood there, athi nje, "Thathani lento yenu, akahambi nalutho lo mntana." Ababhekile, so kulapho ke bakhipha leyo mpisi ke. So mase bakhuluma ukuthi sikhipha impisi nani nani, I remembered ukuthi ngike ngamuzwa akhala njengempisi. Kulapho ke sathi kwathi nje ukuthuleka, kodwa makusa the film and everything that I've seen, ngatshela uprophet ukuthi, "No, I'm not going home." Uyasaba ma ilanga lingathi liyashona. Yazi ubuthakathi ngibusabe ukuthi nje I'm just explaining to you, angingitsheli ukuthi yini nani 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 le kade yenzakala, kodwa makuthi kushona ilanga nje umzimba wami ubaleke, ngisabe, ngingafuni nokuthi kushona ilanga. Ngathi uNkulunkulu angayenza ukuthi lingashoni ilanga. Ngithi, "I'm not going back home ekuseni." Uprofet athi, "I do understand." Ngihleli ngimangele. When I came back, I even went to the doctor because I was shocked ukuthi abantu bangaze baba nomona ungaka, ngoba bachaze everything from ngifika, everything le kade ngiyibona yenzakala empilweni yami, nginga-understand ukuthi yini, bayichaza yonke. It was so shocking. Ngithi inzondo engaka, yabo. Uzuzondele iy'ngane zakho, igazi lakho. So yeah, that is actually what happened. Yo. So uyazi ukuthi angimsabi, angisenandaba naye. I have said it many times ukuthi you can bring the best, bring the best shot, because ayisekho le ngizothi ngiyayisaba engadlula. There's You not saw much. it all like. There's not much le ngizothi sengiyayisaba. So that's why I'm here. I'm not afraid. Angisabi. People can be so evil, bro. Yo. Angisabi. Yo. Manje mama, did you maybe ever thola i-revelation ukuthi why mhlawumbe ugogo bekayenza yonke le nto? Ubani? Le nto yokuthakatha ukuthi Angithi wajoyina isitokfela. Usijoyinelani like nalaba abadla abantu? No. Because Mamela. Kuna wealth akunani. Mamela ukuthi iqala kanjani. You remember the first time I came here, ngithi ubuthakathi ningazalwa nu-3 kumama wenu. Uthola ukuthi lo thakathayo umama ne or lo thakathayo baba. The one who will join, ngithi bakujoyinisa ngo-12 o'clock yokuqala mhla uzalwa. Yabona umntana ozalwe ngo-12:01 izolo, akajoyinanga izolo, bazamjoyinisa namhlanje ngo-12 o'clock because it is 1 minute late, ngoba ngo-11 ngathi bayaphuma emzimbeni. So ngo-12 o'clock uma uzala umntana wena esibhedlela ngeke babone ukuthi kwenzakalani ngomntana, bazobona kunormal, kodwa you will take the baby out of that body. Wena ungumama khona uthakathayo, and then uyamthatha umisa le elona emkhathini, and then bafika bamlahlele ebondeni kokuqala. That's what I explained to you. Bamlahlele ebondeni kokuqala, makangabamba laphana ebondeni, umthakathi ozothakatha u-grade A witch loyo ungena nanoma ngabe umkrestu othandaza ungathi uyakhohlwa, that one will enter, uyathakatha straight, too much, u-grade 1 or grade A. Bese kuba na number 2, hulo bazomphonsela ebondeni. Angabambi, abuke awe phansi, baphinde bakuthathe bakulahlele kuthi ngqwapha kubambe. Kuzothakatha ke nalokho, kodwa kuyaselwa, yazi ukuthi selwa. Yes. Ukuvuka late. Kuyaselwa nyalo. Aku Kodwa kuyathakatha, yes. Ngeke uthembele kuye. Kuyathakatha khona. Ebese kuba na number 3. Number 3 uzomlahlela abuye ashibirike, bamlahlele abuye ashibirike, ayobamba ulo thakathayo, ahamba ayikhulumela nje, afana nalo baba omncane, ngoba yena abamjoyinisanga. They did not do that to him. Ileyo yokuthi ifana nesithwalo sokuthi the ugrandmother kwakumele ukuthi ayishiye le mfuyo yakhe, so wambonisa, wamtshela, so that's why iyambhayizisa, uyayikhulumela nabantu, bayasho ukuthi uyayikhuluma. Yabona lento yokuthi athi indoda amthinta ihlombe, bayayisho, bathi makahleli nabo uthi ubhuti yangibiza. Ngiyayi-understand le thakatha. Ngithi mhlawumbe uthole ama-reasons why bayenzi, why lo muntu uqala wajoyina isitokfela, for instance. Yena ugogo ujoyine le yasebondeni. Uzalwa wena awuzazi ukuthi uyazalwa umthakathi, and then ujoyinile wena, bakulahlelile ebondweni, wabamba, and then now you have it, it lives in you, uzozibona uyiphumile. Yeah, wena sekuyazenzakalela. Ehe. Angiphiki lo, ngithi Bese uzajoyina iy'tokfela zabathakathi nawe, angithi niyadlisana, so wajoyina iy'tokfela zabanye abathakathi ukuthi siyadlisana, ngoba bayahlangana le ebusuku. Mina mhlawumbe ngibuza wrong. Ngithi maybe did you ever get a revelation yokuthi why kwajoyinwa, like what was the reason why? Like for instance, mhlawumbe bengizoyibuza kanje, njengoba bethakatha kanje, maybe did they have money, beba rich or kanjani? Because abanye abantu bathakathela imali, angithi ukuthi babe rich. Ile nto le. Ufuna Isithwalo leso akusiwubuthakathi. Kunobuthakathi, kunesithwalo. Le wena ukhuluma ngayo isithwalo. Leyo bathwale buthakatha imali. straight. Ubuthakathi. Ebuthakathi it's from one person to the other. Uyathakatha. One person to the other, one person to the other. Uyijoyina ungazi ukuthi uyijoyineleni, ngoba lo okuzelwe wena unabo ubuthakathi, ukujoyinise wena, akuzala akujoyinise, and then you'll just find yourself ungumthakathi. Yeah, understand le ngishoyo? It's from back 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 there. Yeah, it's like yabo eKZN mawukhula, uma kuthiwa kulo muzi wala ekhaya kuyathakathwa, bazokucaba nje wena usemncane, angithi awazi. Bayakucaba nje. Uze kuthiwa hhayi, akasazenza, unohlanga, kokunye uthole usethakatha nasemini. Awuhambi uyokuthenga nje or uthole nje, it's something that But is happening to you. Ingane ibingazi. Iyagcatshwa mhlampe ibino 6 months, bavele bayicaba la, bafaka uhlanga, then ingane mayikhula vele ithanda imithi yathakathe. Antshela So, ukuthi hayi, ukhula thina nakho siyangena ebondeni, kusegazini. siyakwazi Eyi. ukudabula lapha ibonda, thina senza sona, so nidlale nayo, ningam-understand lo mntana, kanti leyo nto uzithole enayo emzimbeni Hayi wakhe. ukuthi ya. Makufika u-12 like Uyandisa. omunye ebesho ukuthi yena athi yena udriver an owl ebusuku. Hey. Ayikhulumele nabanye abantwana, mina I'm driving the owl, cishe ngashayisa indlu yakini ebusuku, ngibonile. Ungizwile, and silokhu sizwa ama-owl adlula athi fufu ebusuku, so yabona leyo nto. Uyasho nguye, hey. You are not responsible, uyithola ukuyona. Ah, ngiyayizwa, ngiyayizwa. So umamazala azange amjoyinise. Ngiyazi ukuthi kanje I understand, but umntwana uyajoyiniswa unaware. Like ngithi maybe since you were getting ama-revelations, ngithi azange mhlawumbe ubonise ukuthi the first person who joined or wayiqala le nto Kabo gogo. wayayenzelani. Khabo gogo angazi ukuthi ubani, ngoba nakho khabo gogo Nababazi. ugogo yena kwakungebona ogogo lapho bonke, angithi uzale nabanye. Like mina, I'm saying I was born with my sisters and my brothers. Bebangathakathi bonke. Uyishilo naye ugogo laphana ukuthi obani nobani abantwana bakubo wuyo badlile, abakwazi ukuthakatha, so angazi ukuthi who gave it to her. Lento le uzubona wena ikanjani enhle. Mina ngiyabelieve sisimayit abatholi lutho, because uma ukhule e-KZN bazokutshela uma kunomuntu othakathayo, bethi lapha kuleya muzi kathatha, bazokutshela ukuthi awu, noma utshelwe abantu abadala, bethi awu, naloya mkhulu wakho unayithakatha. Uthi abuza kwakunani, bathi uyabheka umuzi uyahlupheka, uthi hawu, la bantu bathi babethakathelani ngoba Lo muntu engikhuluma ngaye makangafika lana nje, uwondile, akunamzimba. My sister here, I showed her one day, siya ku-conference, sisemotweni, and I'm like, Hey, nanguya." Athi, "Hawu, kanti into ephephuka kanje." Ngithi uye lo, ungambona ehamba lapha nithwele, like thwele into eziningi la And I kuyena. remember cishe I was 15, bekunomkhulu Akanalutho. Bekunomkhulu wale emakhaya, mayithi ulibambe lingashoni ngempela uzoshona. So I remember ifamily yasekhaya beyibizile kuyoxoliswa omunye Osekulomkhulu. Boxolisa kulomkhulu because they knew ukuthi ngeke lizoshona. Ah, nangempela alingeke lishona. Bakhuluma iqiniso, angeke lishona. So ngase ngihlaniphile sengibona izinto, but ngiyakhumbula kuzolandwa abantu basekhaya, kuthiwa kuyoxoliswa kubaba uMvelasi ukuthi hayi kimi, wayesho komunye umuntu ukuthi baxabana, so abakulo mndeni baba concern ukuthi lengane izoshona ngempela, because lo mayithe ngempela lingashoni, so babelanda umndeni nomndeni wasekhaya baphelezelwe beye laphana. Shuthi lento eseLimpopo inzima because Not eLimpopo. Everywhere. Ah, In every nation. Uyakhumbula intombazane besisipana nayo le yompeli, ngikhohle igama layo. I remember ngixoxele ukuthi yena lapha la asuka khona eLimpopo. Athi lightning maybe ithumele kuwo. Iya straight kuwo noma ngisho noma Noma stadium gcwala abantu. Ifike ilande wena wedwa. Nanoma ngabe i-accident izothatha wena wedwa no-five emotweni, wena uzabe ubulalisa laba abanye abantu ukuthi mhlambe balimale. Yeah, but ize ku Inokuvuka nje ithunile nje isithunile. Ndoda, abantu abakhona ukususa lento ethi, hey ndoda, abantu abakhona ukwenza lento ethi zwi. So ukuthi uthi ukhula zibona lezi zinto, like bayazibona zenzeka. Ngithiswa yilo ukuthi kahle Eh, ndoda, ikhona vele. Siyayenzeka ndoda. Zikhona. Umuntu kungena inyoni ifike imkhahlele ngempela shona inyoni, le inyoni. Inyoni ivele ingena kwasihleli kanje, ingena inyoni ifike indiza ifike ikhahlele, gone. Oh, ngothi khahlele. Yini konje impundulu yini, angisazi bayibiza ngani. Yeah, but Eastern Cape badume ngempundu. Angisazi yini, but khona ile nto le ukuthi inyoni ingene ukhahlelwe inyoni, gone. Hawu. Hey. Ziye zifika nalapha, bezijwayele ukufika laphana kwami iy'nyoni, and then God will say these are not birds, because uma zifika laphana ngathi abantu uthola ukuthi ziningi, and then I'll say, "Yeah, in Jesus' name," and then in a minute they are all gone. Ebezongibonisa uNkulunkulu ukuthi lezi fikile akusiyo inyoni. So inyoni ngisuka ngingasayithandisisi ngoba ngisayazi leya kaNkulunkulu nale kungeyona ngiyaqosha. Nangathi ngiwarishweleze la. Ngoba lezana zaziza nezinto, so zenza ukuthi iy'nyoni, I don't understand them anymore. Mfana, I get worried. Seriously, lezi igcwala la nasebusuku mfethu uma ngihleli la. Angazi noma kusuka kuyinyoni, umgundwane. Lokhu ngathi kuyahamba. Nje la. Eza uzwa ne-step zakhona ukuthi ayi ihamba qa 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 qa. Mara kunalento nje ukuthi hayi noma sebathi inyoni le or igundwane. Iweight engaka. Uyayizwa phela ukuthi mayihamba ukuthi no hayi. But yeah. They can use anything, kundwani, anything. That's why it's not safe ukuthi ungumuntu vele unganayo uNkulunkulu and you pray for each and everything. Ubona intuthwane, you just call the name of Jesus. In everything we use Cause that. Ngeke wazi ukuthi Angeke wazi ukuthi le ntuthwane yangempela. Elinye igundwane lokubheka uzwa ha igundwane elinjani lona lelibhekana kabuhlungu kaso, umuntu. Kanti umuntu. Washo ubrother Enigma wathi nyoni uyikhamera. They use them. La They use them, yabo. igundwane belingene livula i-bread bin lidle. Le yebo ikhishini kangakanani? Lihambe nje ikhishini. Uthi today yazi igundwane mawuthi liyabaleka. Liyabaleka lithula lithi, "Oh, wenzani wenzani?" I know, mama, siyabonga kakhulu nge-testimony yakho. This is the final part ya. I'm clear ukuthi hayi sishayile saye safika la. Abantu abaningi bazofunda nanokuthi I think into kumele bayifunde kakhulu ukuthi kumele uhlale unento othembele kuyo njengawe uthembele kuNkulunkulu, kumele uhlale uthandaza ukuze ezinye izinto zizopreventeka. So it's a huge lesson. So mom, thank you so much. We really appreciate your time. Thank you, thank you, thank you. James, how we out? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership, and also make sure you don't skip the ads. To road to 200,000 subscribers. Here we are.